Ngicela ukukhansela na inamba ethi 071 5292117. Isigebengu scam baskeme inombolo yami ngena kubona ama TV abantu bazenze omnye umuntu kanti akasuye flex abantu imali but nalo sizombamba ngoba usephi-30 eMpumalanga. Uthina abafaka abantu imali kumabika abafaka imali entombazaneni. Lo mabika angimazi. Uyibiza umkhulu mabika lo muntu. But lo muntu usephi-30 eMpumalanga. Ngiyabona ukuthi uyisigebengu and uyangazi unifakisa imali ningayifaki imali ningamfonela mhlawumbe leyo nombolo leyo nimethuke isho nisho but ngifuna ukumbamba and ngizombamba ngihlale ngingambambe bokuba bakhona emakhaya. Mina ngifona inomborweni yami ekhona njengamanje ku screen manje ngidinga ngisephi-30 eMpumalanga ningayifaki imali bakuba bakhona emakhaya. Khulumani nami udlala imthandazo unamanga lo yamuntu inombolo yakhe 071 uyisigebengu. Ngisizeni nje abanjwe babuya bakhona emakhaya. Ngiyanicela nkosami sekukhona sebazenza mina basise imali zenu badla imali zenu. Mina ngimfakisa umuntu imali ngenkani futhi umuntu angilwi naye. Umuntu ngiyamsiza mnikeze iwasho ngithandazele ngimkhulekele ngimhlolele ngendlela efanele sivume sikhulume kahle singayo lona uyadimanda faka le mali phela into zakho ngeze zilunge manje into zakho sitheni kuwe faka 800 kuphi eCapitec babuya bakhona emakhaya. Ningakwenzi lokho isigebengu unamanga lo muntu. Uyinamanga ngicela ngisize bakhona ukungibambisa bangibambise yena ngifuna ukutrace inombolo yakhe la bahlala khona luba njalo ka busy ezobuclever angimazi angiboni igama la nkosi yami angimazi angibafakisi bathi imali mina ngenkani akusimi nombolo 071 52921